UNdosi uCele ovela le koMpaphala usemlazi koBA esithabathabeni somuzi kaJohn Mpabadisi Ngubane. Uzokhuluma udaba olubalekile, udaba lweingane zikaLinono okunguhlanganisani kanye noUzithelile. Mpabadisi John Bafana Ngubane. Mshana wami ngimthandayo. Nengimkhonze kakhulu. Ngivulele ngingene ngoba ngihamba nodaba olukhulu oluthinta udada wenu Linono kanye nezingane zakhe Uzithelile kanye nohlanganisani. Mbovu somahashi ngokoza abantu owakwenu Linono wona nje ngokuzalela izingane zakhe ekhaya kodwa umuntu akalahlwa nathi masingamlahleni. Cha manje uMndosi angimlahlanga owakwethu Linono nguyena owayilahla evumele ukudonsela esikhotheni ngosikhotheni babafana bamnyukubeze bese bemnika lezingane ezimbili enganabo baba nendawo yokuhlala. Manje izingane ziyahlupheka zingondinga sithebeni uqobo ababonakala ngisho ebusweni ngokuboqoka ukuthi abanamuva naphambili. Phela siyazona izingane ngokuthi sitholele indawo yokuhlala kanti ngesikhathi zona ziyitika kwanjabulo ngise sisuke singekho thina. Washo uBafana wabheka iwashi lakhe ngokukhulu ukucasuka akabonanga uNdosi waqhubeka eloko ecelele izingane zikaLinono indawo yokuhlala. Zona izingane zikaLinono ayinacala futhi ayicelanga ukuba uLinono ayilethela emhlabeni bese umhlaba uyayijezisa. Thina nawe emshana akumele ukusijezise lezi zingane. Mina ngijezisanga lezi zingane zikaLinono. Ngithi maziye kunina ziyohlala naye lapha endela khona. Ziye kanjani ngoba nawe uyazi ukuthi unina sewagana komunye umuzi lapho bengavumi ukuba abalethele omunye umndeni. Bona bafuna ukuba umakoti aqale owabo umndeni oqondene nabo. Awukahleke Ndosi. Pho mina ngingenaphi lapho? Kuloko kwaliwa kweingane zikaLinono emndenini lowo. Wena phela ungumalume walezi ingane. Ingakho izingane zikaLinono kungesakho. Cha malume. Akuzona ezami izingane zikaLinono. Ahleke mshana. Uma kungezona ezakho ngezikabani bafana lezi ingane? Phela ngezikaLinono namasoka akhe lawo ehlangana nawo amaningi angathandanga ukuba khona empilweni zengane zakhe. Kwaba mzukuzuku phakathi kukaNdosi noBafana. Kumshikashika impela kubangwa ukuthi ubani ozohlala nezingane zikaLinono. Lezi uLinono wayishiya ekhaya wahamba wayogana. Ndosi ungixolele sengiphuthuma umkami emsebenzini kanye nezingane zami esikoleni. Ngiyaxolisa ukuthi nangebhadi ngengikwazi ukunika esinye isikhathi ngoba nalohlelo lwanamhlanje belingahlelwanga. Washo lokuBafana waqeda wabhaqaza isicapha. Sasala isivakashi sakhe sikhevile ngaphandle okomgodoyi okuthiwe kuona phandle. Ukukheva kwesivakashi kwasenza sawubuka lo muzi isithabathaba somuzi oqhwakele egqumeni. Kusukela kuyitina, amawindi kanye nejalidi lonke kwakubonakala ukuthi kwakhiwe ngenkulu imali le. Kwakucula ingoma yomnotho. Ngendlela umuzi kaBafana wawumuhle ngakhona, uNdosi wavela newafikelwa ukuyinyeza. Wathi uyayibuka Nkosi yami namabhuzana akhe anamathelwe impukane nesijumba samadumba wayesesibeke phansi kanye nomkhono wembuzi owawukhonze ekhaya. Wabona ukuthi cha ngathi ngikwelinye la. Uma umuntu ehlikelwe isehlo esasehlikele uNdosi uye amemeze omakhelwane amemeza abantu abaseduzane ukuthi bazomkhalisa. Kodwa uNdosi wathi uyalunguza kamakhelwane wabona owesifazane oqethukile saqethuka okwasebhishi. Lo wesifazane wayegqoke igown ngaphansi kwakulunguza inight. Wayephethe isiphuzo esandleni esodwa kwesinye isandla ephethe incwadi. Bengabonakala ukuthi lo wesifazane ngaze umntwana walelikhaya noma unkosikazi walelikhaya. uNdosi wavelane nje wawuxosha engqondweni yakhe umcabango ukuthi ake akhulume nabantu abaseduzane.
Yakhumbula impela kubusika ngisasebenza eThekwini. Udadewabo kabafana efika nalezi ingane. Izisu zimabhakazana isifo sendlala. Ihumusha elinguyise. Selihobile eDurban North. Lingasamlando nina labantwana estation. Kwala ngisho sebemmemezela emsakazweni imbala. Bembiza ngegama lakhe. Lutho ukufika lo mfana. Lokho kuncane kwakungenalo ngisho ubisi. Unina exaka ngomdokwe okungobafana nodadewabo kokuhamba ngemkhono. Inyawo iphelile ukudabuka. Ngalowo nyawo lalikhithikile ngisho ukukhithika impela nje. Ubebalethe lapha nje unina ikati lelezike ekhaya. Ingane zingenako ngisho ukukwembatha. Okwakubhlungu kakhulu ukuthi unina wafika nobafana semthwele. Lisho kumthatha umntwana iphika. Kubonakala nje ukuthi uma lingagadwa ngempela ngalolusuku kwakuzothukusa abese banda mpo umfana. Kwadingala ukuthi uNdosi athole enye indawo yokulala, indawo yokufihla ikhanda. Ubengekho komunye umuntu angaya kuyena. Kwamele ukuthi ahambe aye kuMadonsela, insizwa yakubo le eMpaphala. Phela uMadonsela wayesebenza khona la eMlazi, ewunogada kwesinye seyitolo. Ngicela ukukutshela ukuthi uNdosi endleleni wehamba edluntuzela ethi ndi ubungafunga ukuthi uhlanya mangabe kuukuthi awumazi. Ngicela ukukutshela ukuthi uNdosi wayengenaso isimo sobuhle. Ubemnyama engathi ukhuza izulu ebusweni emvinqovinqo. Ngisho nezingane eMpaphala mangabe ikhala bekuthiwa sokuceba kumkhulu uNdosi. Ngicela ukukutshela ukuthi izingane beyithula zithi du. Nkosi yami bakithi umuntu wabantu lapho ngaphakathi ubeka inkosi yomuntu elungile kuyimvu yenkosi. Ngeshwa ucele wafika emsebenzini kaMadonsela, uMadonsela esathe shelelele. Ucele kwadingala ukuthi athi gozololo ngaphandle alinde uMadonsela. Watheleka kuMadonsela, phela uMadonsela kwakuyinsizwa, umdondoshiya wensizwa, itubesi. Kwakubonakala ukuthi uNkulunkulu wayembumbe esanesikhathi. Awu. Usubeka yini lapha Ndosi? Obatholanga yini abashana lapha ko BA? uNdosi wathule engathi ubindekile, engazi nokuthi aphendula athini. Ngimficile umfana kadadewethu. Uqale wangibuza ukuthi konje ngubani. Qede wayesebuza ukuthi ngiyaphi. Wase ngikhakhabiso okomgodoyo nethile. Wangikhomba engize ngayo. Yeke imali yami engisuke ngaye eshowe. Ingane kadadewethu ngitshela ukuthi ibingangilindele. Ithi silihlele lonke usuku layo kanye nalo lonke iviki. Mina ngikho nje ohleleni layo. Imbudane yani kodwa yonke le. Impela ukuhamba kuzala induna. uNdosi wavuka ekseni wadlubulundela kusaluvivi nokhoka abantu besebekhona emgaqweni bejahe ezitobhini zeitimela. Ngicela ukukutshela ukuthi uNdosi wehamba engathi uhlanya olugcoba inyoka. Wathi angafika emzini kaJohn Mbabhadisi Ngubane wajikela ngemuva njengokuyalwa uMadonsela uSihluthu. Okwamxakisa ke uNdosi ukuthi ubafana wamngenisa kahle endlini, wamamkela, wamenzela itiye eliphelezelwa amakhekhe. Base beyaliqala ke udaba uNdosi aze ngalo. Mshana ngilapha eThekwini ngilethwe yile ndaba kadadewenu uLinono kanye nabantu bakhe uzithelile nohlanganisane. Njengoba wagana nje ngayithatha ingane ezimbili njengoba nawo wazi. Manje ke amandla ngisenawo ndodana. Futhi ingane ayiphilile. Lapha ya esibhedlela onesi bayangithethisa impela. Bathi ingane asiniki ukudla okunomsoco. Yikho ziphathwa ungomile nje. Manje sithe nomkami asilethe kuwe. Khona uzoyifunela odokotela abangcono lapha eThekwini. Futhi uziphe nokudla okunomsoco lowo. Ukuzoqeda wona lo ngomile. Uyazi phela ukuthi isomiso sesivamile ngakithi koMpaphala. Futhi nomhlabathi awusavumi kahle.
Ziningi indaba ezingidingayo emakhaya mshana. Indlala ibhokile. Silala singadlile mihla namalanga. Sasithi phela yini enoyilwa lempi yabomdabu esethunjini. Manje kungani futhi enisiflathele? Ninikela ngathi endlaleni. Kuyadabukisa ukubona ukuthi ukufunda kwenu kunenze naliflathela imuva lenu. Nilahle nabakweni imbala. Nibahlamuke basala bephundwa indlala nezinhlupheko. Balala bengambethe ngenxa yokweswela. Balala bengadlile ngenxa yokubiza kwempuphu nesinkwa. Bayandinga bakwenu. Ingane zabo kanye nemphakathi yasemakhaya. Indaba nokho engilethe lapha yindaba yeingane zikadadewenu uzethelile nohlanganisani. Sengikhathele ukuthethiswa ngonesi. Bathini onesi malume? Bathi sibulalisa ingane ngendlala. Ingane zethu abashana bakho baphethwe ngungomile. Bathi ingane ziphethwe ngungomile. Ubafana ubekazi ukuthi kufanele kube khona okuncane akuphonsayo empaphala kodwa isimo besingavumi ngoba uphethiloli ubunyuka njalo kanti nezinja zakhe obhova ababili bebehlezi begula ehla enyuka ehamba odokotela ababizayo. Ucele waqhubeka wathi bafana asambe njengamanje siyolanda izingane zikaLinono empaphala ngoba kuyafana mangabe sinibhalela incwadi aniphenduli sinibikela ngezifo sinibikela ngendlala sinibikela nangemkhuhlane. Ubafana wathi yena uyayishwama eyincwadi kodwa enhlizweni yakhe ubafana ubekazi kahle ukuthi ukhiye weposi uphathwa uPopi futhi uPopi akasathandisisi kahle ukuthi kube khona omunye umuntu olanda iposi ngaphandle kwakhe. Kwathi Chifi kucele ezwa elikaPopi ngoba uPopi washiya edelelile emakhaya egqoke ibhlukwe umphakathi nje buthi siyoyicela ivuthiwe wake wambona phi umakoti ogqoka ibhlukwe emzini. Cha malume asizukuhamba. Uthini mawuthi asizukuhamba? Ngisho ukuthi isima singivumela ukuthi ngihambe. Ngeke uqhamuke nje ungitshela ukuthi mangiye show ukuyolanda uzethelile nohlanganisani ungakhulumanga noPopi okunguyena oyoyibheka lezingane. Ngohlelo lwala ekhaya zonke izindaba zeingane ziphethwe ngumkami uMamthimkhulu. Mina ngengamela izindaba zalezi zinja zalapha ekhaya. Kunganjani ukuthi lo daba lwakho lwethulile kuye uPopi? Ngikhulume nobani? Ukhulume noPopi. Uzwe yena ukuthi uthini ngale ndaba kaLinono nezingane zakhe. Angaziyo ngoba uPopi ngahle aye koqhubha izifundo zakhe zonohlengikazi eStanford University eMelika. Kwamcasula uNdosi ukuthi badingida udaba oludinga izinhloko zekhaya amadoda. Ubafana ufaka uPopi umfazi. Wacacisa ubafana ukuthi uPopi akasiyena umfazi umakoti wakongubani futhi yena naye babambisene bayimbumba uyamnikeza umkakhe indawo yakhe. Sengiyabona. Kanti wenqaba nje ukuthatha izingane zadadaweni ngoba wesaba loPopi wakho. Angimsaba uPopi. Ngiyamhlonipha umkami kanye nezingane zami. Ngingeke ngabagidlabeza nje ngomthwalo weingane ezimbili zasemaphandleni abangasazi. Kungakuhle ngibabuza ukuthi bona bathini. uNdosi kwake kwathi akasukume adube ahambe kodwa wavela newakhumbula izingane zikaLinono ezisele emakhaya ezidinga ikhaya lokuhlala. Wayithoba uNdosi waseyamchazela ubafana ukuthi buka phela abafana abantu abalele nabantu basempaphala babheke wena abafana ukuthi usukume ube indoda kuba uwena obhekayo nonakekelayo lezingane zikadadewenu. Ubafana wathi yena akaboni umndeni wakhe uzamkela izingane zikaLinono futhi neaffordability yakhe angeke ikwazi ukuthi kube khona izingane ezinye ezimbili ngoba akayifakile kwibudget yakhe kanti futhi nemoto yakhe incane yanele abantu abawu4 nomuzi wakhe wakhelwe abantu abawu4 uzoyigibelisa kuliphi ibhasi lezingane zizohlala kumaphi amakamero lezingane. Ubafana athi izingane zakhe zifunde ebelungwini uzolisa kanjani loliquqaba ebelungwini uqonda ukuthini umalume uqonda ukuthi akhe omunye umuzi. Igama loquqaba alifikanga kahle kuNdosi kwathi akasukume acela indlela ahambe kodwa wayibona imibuzo kabafana engathi ilula kakhulu wathi othi ngithatha isikhathi ngimphendule ubafana lembuzo yakhe. Lalela ngizoqala ngombuzo wokugcina kule mfamfam yembuzo ongixake ngayo. Izingane zadadewenu zizofunda kulabelungu bakho
sihambe ngaleli bhasi lakho elihamba ingane zakho okomuzi khona ngingathi yakha ubheke emafini indodana isibhakabhaka sinamkhawulo futhi yena lowo owakusiza wakha lo muzi wokusiza futhi wakhe okweyimoto nakho kulandela lezi impendulo umumatho lweyimoto zakho nobungakho bomuzi wakho nobulungu beyikole zeingane zakho bungedayisa ubuntu nobuzwe bethu bafana mina ngikhathali impela noma ungenzani gcina ubuntu bakho nobuzwe bakho obungethengwe ngeimoto nangemizi noma ngohlobo lwemfundo mbovu hlebulela bakwenu konke nakho ukuze kube yisibusiso kuwe kwaba ukuphikisana phakathi kukaNdosi noBafana uNdosi esho ukuthi ngokwesiZulu Bafana leingane lezi zizalelwe ekhaya okusho ukuthi zingezakho Bafana leingane kuzomela ukuthi sihambe siyoyilanda leingane uBafana wathi malume mangabe kuukuthi udadewethu wayenenhloso yokugana izingane lezi bekumele ukuthi ayitholele emshadweni uBafana inkulumo yakhe waze wayisekela ngeincwadi ayifundayo zakwamanye amazwe uNdosi wayemile emagameni ukuthi uBafana leingane zikaLinono kuzomela ukuthi azithathe uBafana wacacisa ukuthi angeke azithathe izingane zikaLinono kwathi kusenjalo kwaqhamuka komfana ongeqile eminyakeni eyishumi kubanjwe iphika uBafana wabuza ukuthi mfana wami usuyithathile imithi yakho umfana wathi yebo baba uNdosi wavelane wasukuma wabeka umfana izandla bheka umfana wavuka wathi qingqo emva kokukhulekelwa uNdosi useyabuza umfana ukuthi wakuphi lomkhulu kunganjani lomkhulu ahlale ekhaya ukuze njalo mangabe ngigula angibeka izandla ngisinde uNdosi ke nje wavelane wasukuma lapho wahamba wathinta inyawo wabamba wabheka aze ngayo Ucele wafika eMpaphala ebuya eMlazi koBA emzini kaJohn Mbabhadisi Ngubane wama egqumeni ebuka umuzi wakhe phansi wabona isimobe sakhe esesithanda ukukhathakhathala sesitetema lapho amalima akasekho sekumele akhiphe eyakhe imali ephaketheni wehlisela amehlo akhe emhosheni wabona izihlahla ezayitshalwe izingane zikaLinono izihlahla ezu40 zikaKotapeya Ucele ubekangayizwisisi kahle indaba yokuthi leingane zifuna ukutshala izihlahla ngoba zinephupho lokuthi ziqale imboni yezithelo zidayise emshinini laphayana eMandeni Ngicela ukukutshela ukuthi Ucele ukubona kwakhe lezihlahla seyivelile kancane ngaphezulu kwatshani zithi sawubona zawududuza umoya kaCele uNdosi wehlisela amehlo akhe ezivandeni Nazi-ke indaba ezimnandi sithathe incwadi yakaMatikuletsheni ugrade 12 incwadi ethi impi yabomdabu isethunjini sayishintsha sayenza imovie kusukela kuchapter 1 kuzokufika kuchapter 15 sichaza kwasani akukho esikudlulayo ngisho noma kuthiwa umbhali wayethe kudlule impukani siyachaza ukuthi umbhali wathini kwenzakalani and sixoxa kamnandi because yonke into uyayibona idlala uyawabona nama characters ngalendlela achazwe ngakhona encwadini mangabe kuukuthi ke umfundi uthisha wakaMatikuletsheni mhlawumbe unesifiso ukuthi sifike sizokudlalela incwadi le esikoleni sakho ukuthi abafundi bayibone kahle siyafika ke ezikoleni especially izikole zaseThekwini iTheku namaphethelo sifike qathatha sifike nesinema yethu esikoleni izingane ezikwazi ukuthi zibuke incwadi zi-understand of course kune fee ekhokhwayo so cela ukuthi mangabe uthisha wakaMatric uxhumane nathi ku-079 337 2464 siyobe sesiyachazela kahle ukuthi umalini sisebenza kanjani kodwa ke mangabe kuukuthi umfundi wakaMatikuletsheni wherever la ukhona useGoli useThekwini la ekufundwa khona incwadi impi yabomdabu isethunjini uyathanda ukuthi uyibuke nawe noma ngathi isikole sakho asiarrangeanga lutho ungaxhumana nathi ke on WhatsApp ku number ethi 079 337 2464 imovie yethu ke ku WhatsApp siyayithengisa u50 rand nje kuphela futhi enye indlela elulu ongayenza ngayo ukuthi uvelana ukhokhe lo 50 rand ku Capitec account wethu othi 1606081355
masusendela ke i-proof of payment ku-WhatsApp number wethu othi 079 337 2464 siyobe sesiyakusendela ke imovie yethu on WhatsApp. Please note ukuthi imovie yethu on WhatsApp awukwazi ukuthi uyisave efonini yakho, awukwazi futhi ukuthi uyisharele nabangani bakho. Okwakho nje ukuthi ukwazi ukuthi ukuyibuke. Ukwazi ukuyibuka ke kawu3 mase kuthi okwesi4 sikufaka kwi-revision group mangabe sekuzovalwa inyaka ukwazi ukuthi uyibone for the 4th time. Siyayicelela ke bakwethu, siyazi ukuthi simo kwabanye abafundi simbi, akusibona bonke abafundi abakwazi ukuthi ba-afforde ukuthenga imovie yethu, kodwa sicela ukucacisa ukuthi okwamanje asinaso isponsor, umuntu osponsorishayo ukuthi sikwazi ukuthi sinikeze abafundi mahala. Sisayithengisa kwamanje, so ngiyacela ukuthi abafundi bangangeni ngobuningi babo ku-WhatsApp bezocela ukuthi sibaphe mahala. Asakakwazi ukuthi siphisane mahala ngayo kwamanje, maybe in future mhlawumbe kungenzakala. So siyanthanda kakhulu South Africa, mangabe kuwukuthi interested ukuthi uyibone le movie, you know what to do. Xhumana nathi ku-WhatsApp uzoyi-enjoya. Cabanga imfundo isilula kanjani, izinto nje sikubekela zona obala uyibonele. Siyanthanda kakhulu.